Ngibingelela ngenza ukuthi ngiphinde nginamukele kuyona i-channel lana ke udaba oluthinta ke labo bantu ke ababulawe khona labana ke kwaBesta bebulawa iwo amaphoyisa kuthiwa ke laba ke balisa ke bengena ke umuzi nomuzi befuna ke u50 rand njalo ngesonto bathi ke imali yokuvikela leyo mizi ekhona ngalapho kuthiwa ke imizi eminingi ibiyikhipha le mali kodwa ke kungabi namehluko ngoba bebephinde babuye futhi bona laba bafana ke bazongena ke ebusuku bathathe ke impahla kuleyo mizi. Nganza kwethu lolu daba ke uma siqhubekela nalo luphinde ke lithinte nokuthi ke kuyavela ukuthi ke bayingxenye ke yabasolwa abadubuleke babulala ke abantu ababili abebehamba ke ngemoto ke iToyota Ramyon kwaJina khona eNanda ngoLwesibili. Uthe omunye ke wababulewe noma ke wababulewe lapha ke ngaphambi ke kokuthi ke ashonele ke esigamekweni uthinte ke umalume wakhe usezinhlakeni ke lapha ke zokuqapha ke ubugebengu wamtshela ukuthi ke ubani ke ababahlasele. Nganza kwethu kube ngempela ke khona ke esikubonayo kodwa ke amaphoyisa ke asuke engekho nawo ke angakwenza ukuthi ke asuke ke enza umsebenzi wawo futhi ke inhloso ukuvikela ke umphakathi wonkana. Please do comment on the section down below. Don't forget to subscribe. Danko.